Ah, awuyenzanga le challenge yo. Bekumele nga-accept lelo nali. Awukazi uyenze. bekumele sishude siyi-2 phela. Angangizeli ngeqondo. Awu Igilikiti sishuthe siyi-2. yabo. UJasmin wathi nize sizoshutha zange nize. Phela mina angisho ngibona ushude nayo ikilikiti bese nami ngashuda nayo. Manje-ke iyo angishuthi ngayo. Yabo. Manje unesikhwele. Manje iyo angisho ushutanga nayo sishuda siyi-2. Eyethu siyi-2. Okay, yeah. Manje uzoza nini soshutha? Mangibuya. Ukuphi kanti? Ngise East London. Sowufunde e-East London? Angizange ngizofunda uyazi. Ngizele something. Se-East London. So uye esikoleni njengoba ulapha? Ngiyafunda online mama. Ngiyayivula incwadi. Ngiyakuthemba. Mawubuya-ke uzongitshela, ne? Bese Ngiyazi ukuthi uyangithemba. Yeah, so mawubuya wena first thing mawubuya nje ngapha kumele sishuthe. Uzobuya kuphi? Tuesday uzobe ungakabuyi? Angizole sengibuyile. Oh yeah, Tuesday ngishutha i-music video ke. But ngizokusendela ama-details wona. I love this. Sharp sandwa sami yazi. Ube safe lapho uziphathe kahle uthandaze. Ne? Yeah. Nawe ube usiphathe kahle nawe uthanda. Ciao. Yebo manje sekuzomile ngi-accept-ke nawabanye abantwana. Kumele zethu. Yeah, nakumele ngibe fair. Okay. Bye. Sharp sandwa sami. Oh, benzi so. Oh.